Ngekhetha inkosi enkulu yasePhalamende. Awalungisi la ngisho bayina. Bayebebela. Bayina. Uthi ubaba omkhulu la ePhalamende ngelinye ilanga. Niyazi ukuthi labafana bama babili angifuni bahlukaniswe. Ukhomba ubabila ngalamalanga nobaba inyanga ezulu. Hayi ukuthi ngangikhona ngizwa abadala. Kuhamba isikhathi etiyangena futhi ekamelweni lakhe ngolabo ngobuye usuku uyathola ukuthi sebehlukanisiwe athi ayibo. Benginitshelisa ufuna ngichazele ukuthi ngithi abangehlukaniswa ngani labantwana. Labantwana ngifuna balale ndawonye ngoba mase ngihambile emhlabeni khona isikhathi esiyofika nibaxabanise. Hayi. Nathanda ukuphika abantu ngoba uma into ingekho eduze kwakho uyiphika. Ngibalekela ukuthi labantwana ningabaxabanisi ngoba akufuneke ubhidlike lento enkulu kangaka ubaba omkhulu ehlolweni lenyaka le. Eseniyenzile yakhuphuka kanje. uNkulunkulu azanibusise. Kwakumprofeti ke lo awayikhuluma izinto zenzeke ngempela. Yithi nje singezwa ke silibele ukuzondana la emhlabeni. Mase hambile ubaba omkhulu. Hayi. Ukhona ubaba ke manje ilanga lamalanga. Uhle kumnandi. Manje kwakuyinsizwe eyinesithunzi kakhulu. Kwakungelula ukuthi usondele wenze noma yini. Kwakulunga into ecashile ngempela. Kwafuna indlela manje ukuthi imali ingatholakala kanjani kule ndoda. Uyayibona ukuthi yesabeka. Wathi umunye uyabona lo mfowabo lo. Uyena ufuna sisusene eduze kwakhe. Kusho thina amaNazaretha njalo. Kusho thina naye ingubo emhlophe lo wazi ukhohliseke wena. Ucanga isikole sonke njengoba sila. Kanti enhlizweni amatshe. Asisuseni lo eduze kwakhe kuze siyithole imali. Isu iliphi walithola omunye. Haya siye enkosini ilanga lamalanga sithi uyamthakatha lo. Ubaba omncane uyamthakatha. Baya ngempela. Baba, sithi asikubikele baba ukuthi ubaba omncane uyingozi enkulu kuwena uyakuthakatha. Athi hayi. Ngiyazi lento nishoyo. Laba khuluma nje kanti khona untombela ihlala ekudeni. Obaziyo labantwana ukukhuliswa kwabo ubaba omkhulu. Ebahlanganise ngafuni behlukane esho futhi ethi sizobaxabanisa thina uma esehambile emhlabeni ngempela sakwenza. Uhlala ekudeni ukuyamphatha kabi lento ogula untombela waya kubaba omncane inyanga ezulu. Baba ngidumale kabi ngoba ngiyazi ukuthi inkosi esishile ubaba wena ubenikhulisa kanjani. Esho futhi ukuthi ufuna ningehlukani khona ningeke uxabana nibehlule abantu abawunixabanisa. Namhlanje ngizwe omunye ekhuluma etshela inkosi ukuthi inkosi umne wena ukuthi wena uyayithakatha. Hey. Wafa enhlizweni wafukufu baba.
uthi wambone zaka ngempela yazi yabuhlungu lento ishiwo yimi Nazareth xabanisa ingane zomuntu osebenza umsebenzi omkhulu kangaka eskipo odakeni kwase kuba kuncane manje kuya kwenyanga yezulu kumne wabo inkosi ilanga lamalanga ngoba ezwele into emhluphayo enhlizweni waya ngelinye ilanga wafika sephumile ubaba ufika wahlala eduze kwakhe babingelelana naye bayixoxe wayeseyasuka ubaba ilanga lamalanga wangabuya la esihlalweni waphela lo waphela ubaba inyanga yezulu wathi inkosi cabanga ukuthi le nto yashola abantu mhlambe kanti mhlambe kwakungekona ngoba sase sibaxabanisile phela thina ngiye ngizwe lembonge ebongelayo la ithi kazi uyofika uthini wena uShembe njengoba uXova isizwe sakhe nje usho ikhona imbongo evama ukusho ngapha ibuza umbuzo omkhulu kabi uma uxabanisa ingane zikaShembe uyofika uthini wena uyongena yini lelo phalishi lakhandeka njengokubona nje uma ngase ngibala abafowethu namhlanje uzoba 4 abezingane abafowethu ngoba mina ngumfowabo la kuseyile lelo phalishi basalixova namanje abanye bethu la ukuthi bawufike bathini ngoba sithi sicenta indlela phela ezulwini ngomhla kuphela uyofika wena uyokwemukela kanjani uShembe uyokwemukela kanjani ubulala isizwe sakhe kanje isiyagula ke insizwa ngale emolweni yagula lensizwa engasukuma hlala phansi iminyaka waseyahletelwa uma wayo abawona amaNazaretha awuphuthume nkosikazi kuShembe lapha ePhakameni uzokusiza ayiphuthume manje imoto abanayo isikhathi esiphambili imoto zazingekho kanje lezi sayicela ukubhombela thina sesinazo manje lo mama bese yasuka atshela umkhwenyana wakhe baba ngisaphuthuma ePhakameni sengiyalela ukuthi uShembe uzomphilisa lo mntwana usehambe izinyanga eziningi ziyamgcaba akusaphumi negazi manje mabemgcaba inkinga nje akusukumeki manje wathi umkhwenyana wakhe cha hamba mama mayifike ePhakameni bathi baba omkhulu wathi sengizwile wasiyahlala noma ulindele into azonikwa yona azofika nike umntwana noma mhlikihle nje noma ingane makuthiwa sengizwile awukholwa kahle uyufuna into ozoyithatha uyoyisebenzisa chathe wenze yonke lento wathi kuhlala wathi ubaba omkhulu cha ngithe sekulungile mama umfana usephilile uzofika ekhaya sephilile wangakholwa wahamba umefika ekhaya uyangena egcekeni uhlangana naye umfana useyahamba ibonge inkosi enkulu yasePhakameni insizwe yayikakwa ke le kakhulu baba omkhulu wayekakwa kakhulu befuna ukumenza into embi kodwa ingilozi ayihamba nayo ayinamandla kakhulu ngoba kwakusho ukuthi uthunywe uNkulunkulu ngempela ngoba imthwalo uma lapha bemkakile bemfake phakathi endlini bathi besalinda umfundisi oyedwa kwase kubekwa umfana la ngebhala la eminyango waqondana nomnyango ongahambi wayesiyambona bengakakhulumi nje wayesiyabacela yena ubaba omkhulu niyabona befundisi njengoba ningibizele la nje ngiyazi ukuthi nizongibuzana kodwa la phakathi kwenu makukhona othunywe uNkulunkulu njengami akaphuma afika thandazele lo mfana sokume seniyongibuza konke enikuthandayo babukana bonke kanti kwakunofata la wathi ufata phela mina ngibizwe yinini angazi lutho enzani lento ayishoyo babukana bonke wathi kahleni ke ngisukuma ngimkhombise ukuthi mina ngithunywe uNkulunkulu wayephuma afika emthandazela umfana embamba ngengalo wayesukuma umfana waye bese philile ayibonge inkosi enkulu yasePhakameni siphila ngezwe ngeke nginizwe nisho njalo nithi siphila ngezwe anikhulumi okungewona nikhuluma iqiniso ngempela ngoba nami ngikhona nje kwashwizwi kwashiwo ngezwi wabuza nje ukuthi umama kwaza kuvimbeni ukuthi abelethe
bathi befika bathi ngase ngigezwa mase belethile ibonge kwasenkulu yasephakameni. Awu Phuthumani mbuyele emva phela nako kuyingane kuumfana sicela igama. Babefika wathi baba ngikhuluma ngathi nginitshelile ngathi kuvimbeni umfana uvimbeni suka la. Kodwa ngathi lento besingayiphatha kahle. Ayiphethwe kahle lento. Angifuni uqamba manga phela. Ayiphethwe kahle lento ithina amaNazaretha. Ayiphethwe kahle. Ayiphathwe kahle lento ngoba iyasiza iningi lethu ngoba lisekho emhlabeni. Yilo butshwala nalezi idakamizwe ezidliwa la ngaphandle ebulala abantu. Thina sabizwa uShembo singatha la sisekhona. Kodwa into ezwala ayinhle. Ake niyeke ukuzondana ungazi ukuthi umuntu umzondelani ngoba uzele lokho la. Uzocenta indlela uzohamba ngayo ngomhlaba kuphela uyivalelani manje. Ngoba uzobuhlupha abakini nje uthi abakucelela into ethelele. Inkosi ayibusise senokuzwile.